Qeza umsebenzi-ke lapho uma kunjalo. Oh, kuyalanyaniswa. Kuyalanyaniswa. Yebo. Ya. Bese siphinda size lana-ke manje. Yebo mkhulu. Le induku ekhothwayo le ngiyibize ngesihlungu, isihlungu lesi esikhothwayo. Yebo. Ukhotha nje into engangethi esipunwe. Ukhotha nje into engangethi esipunwe. Yebo. Noma usemini uma kuzovakashelwa umuntu wesifazane noma nje kunomakoti wakho ekhona ekhaya. Yebo. Ukhothe ukuthi induku ingasheshi ilale, ingasheshi ikhathale, ungasheshi uchame futhi. Yebo. Induku ihlezi imile ithe mpo ukuze Yebo. umakoti ajabule. Kube mnandi ekhaya. Kube mnandi ekhaya ngoba Yebo. kufanele kube mnandi ekhaya. Yebo. Ukuze umuzi wakhiwe. Bese kuthi lo uyaphuzwa ekuseni. Yebo. Into engangekota inkomishi. Uyikhombo